Mdali wezulu nomhlaba. Yamukela amazwi ethu uNkulunkulu avele enhliziyweni ngaphakathi kwethu. Eqhutshwa ngumoya wakho evela emphefumulweni yethu. uNkulunkulu wazi konke ongaphakathi kwethu. uNkulunkulu owazi konke singena kukhohlisa ngeindebe zemlomo yethu. Ukuba wena uhlola okuphuma ngomlomo nokusenhliziyweni yomuntu. Siza kuwena baba ngeenhliziyo ezimhlophe. Baba ngemthandazo yezidingo ngezidingo abantu bakhe abayicela kuwena. Nkosi elungile siya amakhaya ethu. Sisiya imisebenzi yethu. Sisiye okokuphila kwethu. Size kule ndawo baba ukuzokhuluma kanye nawe nokuzokhuleka kuwena. Baba siyazi ukuthi uyasizwa futhi siyazi ukuthi uyaphendula. Siyakholwa uNkulunkulu engcwele ukuthi uma sicela ngokuqondene nentando yakho uyakusenzela. Sicela ngegama lika Jesu. Alikho elinye igama esinikezwe lona elinamandla okuvula iminyango, elinamandla okuwisa phansi amasango. Alikho elinye igama esinikezwe lona elinamandla uNkulunkulu okuvala iminyango engamele ngabe ivulekile ngaphandle kwegama likaJesu. Siza kuwe ngegama lakhe engumfeli wethu, ngumsindisi wethu, engumnxuseli wethu nangalesikhathi. uNkulunkulu oyingcwele uyazazi idingo ngezidingo zethu. uNkulunkulu ophilayo kusukela ezidingeni zokuphila kwabazocela kuwena baba amathuba emisebenzi kuya ezidingweni uNkulunkulu zokuphila enyameni abazocela kuwena ukusindiswa uNkulunkulu ophilayo abathwele izifo ezinzima nezifo zeminyaka uNkulunkulu ophilayo izifo ezihlula abaziyo Siza kuwe nkulunkulu wena ongahluleki ngokuba uNkulunkulu akekho umuntu owaziyo ngaphezu kwakho. Umuntu isidalwa sakho, umuntu wenziwe nguwe. Wazi ngaphakathi lomuntu baba nasekujuleni kwakhe. Sizokhuleka sizocela amandla okuphila. Sizocela amandla ensindiso. uNkulunkulu ophilayo uma igazi lakho laphalala ukuze kuthi uNkulunkulu kufa esabe sinakho kwasekujuleni kokuphila kwethu okwabe kuyisono kepha kwahlulwa. Namhlanje uNkulunkulu siyazi ukuba lelo gazi lisenamandla onqoba nanoma isiphi isifo esisemzimbeni womuntu. Siza kuwe uNkulunkulu engcwele. Abanye bazocela uNkulunkulu ngezimo zemizi yabo. Mesiya olungileyo othi umbhalo uma umuntu akha umuzi wakhe kepha engawakhi ngawe, uma uNkulunkulu engawakhi umuzi, lowo muntu owakhayo uyisiwula. Nkosi ephilayo, nalowo muntu owakhayo wenza ize. Sizocela kuwe Jehova olungile ukuthi abantu bakho bakhiswe nguwena uNkulunkulu olungile, kuze kuthi lapho isitha sifaka khona unyawo, wena uNkulunkulu onamandla, wena uNkulunkulu owahlulayo, wena uNkulunkulu omisile imizi ngemizi, uNkulunkulu yabantu bakho yonke ibizwa ngegama lakho. Nkosi ephilayo, wahlule amandla esitha. Abanye bazocela kuwe uNkulunkulu abantwana babo namhlanje isitha esihlulekile ukunqanda abazali ngokukholwa kwabo, sibamba abantwana babo. uNkulunkulu uhlakaza ukuphila kwabantwana babo. uNkulunkulu ophilayo siphambanisa imiqondo, siphambanisa imimoya yabo, siphambanisa ukuphila kwabo nokwenza kwabo. Namhlanje abanye babantwana baseyintabeni bevela emakhaya aphilayo. Nkosi enamandla, sizonyakazisa ivalo uNkulunkulu kanye namasango eseHades. Baba abambe abantwana babakholwayo. Nabantwana babantwana bakho Nkosi yezulu sizobabiza Nkosi engcwele bese intabeni, sizobabiza bephakathi kobumnyama. uNkulunkulu ophilayo, wena owangahlulwa yilutho, lapha abantu sebehlulekile ukukhuluma, lapha abantu sebehlulekile ukukhuza, lapho sebehlulekile uNkulunkulu imizamo yonke, sibiza igama lakho Jesu, sibiza igama lakho Jesu elinamandla phezu kwemimoya yonke, elinamandla phezu kwezidakamizwa zonke. Sibiza igama lakho Jesu nomoya wakho, kwathi uma ungena kubantu bakho abangaziyo nabangambulelwanga, bathi laba bantu badakiwe, kepha uPetru uma ebambulela ukuthi laba bantu abadakiwe njengokucabanga kwenu, kepha bagcwaliswe ngomoya oyingcwele. Nkosi elungile, simema lawo mandla kamoya oyingcwele aphendula uSawule. uNkulunkulu ophilayo ayegcwele umoya, uNkulunkulu wokulwa nabakholwayo, kepha waphenduka waba ngufakazi wakho nesikhonzi sakho ngenxa kamoya wakho ingcwele. Nkosi yezulu nomhlaba, nqoba ithuna elibamba abantwana bakho. Nkosi yezulu, nqoba ithuna Nkosi elikhohlisa inhliziyo zabo nemoya yabo, babangazazi babangobani. Namhlanje sizokubiza Nkosi yezulu kulomhlangano wethiwe ukuba icebo lakho kalinakuvinjwa. BaNkulunkulu ophilayo, lemthandazo ize ingene phakathi kweyivalo neminyango evaliwe nezindawo abaphakathi kuzo abathi khona kuyungena umuntu. Siyakhuleka kuwe wena ongena lapho ungangeni khona umuntu. uNkulunkulu ophilayo, wena ovalayo kungabuye kuvula umuntu, siyacela yizwa imithandazo yethu. Siyakumema kuzo zonke insuku zalomthandazo, uloku khona phakathi kwethu, uwamukele umkhuleko wethu njengomnikelo kaAbela, egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele, ngoJesu Kristu inkosi nomsindisi wethu, manje kuze kube phakade. Amen. Udumo nobukhosi namandla makuhlale kuNkulunkulu wethu nakuJesu Kristu inkosi nakuMoya oyingcwele unathi manje kuze kube phakade. Amen.